isikebhe cishe ngasikhohle isikebhe. Kunenhlangano lapha engiyivulile ebizwa ngesikebhe, ayibizwa ngegama lami. Mina nginako ukuthi mangivula into ezosiza abantu njengoShuni kaMaskandi ne-show, mina i-radio show yami ngayibiza, hhayi ngiyibiza ngomthandeni, ngayibiza ngoShuni kaMaskandi ngoba inhloso yami ukuthi wonke umuntu noma into ethinteka kaMaskandi ikwazi ukukhwalifaya, ikwazi ukuthola ithuba, yabo. uShuni kaMaskandi kuyakwazi ukuvela umgube uziyophela, yabo. Kungavela futhi nobani uziyophela, ngani? Ngoba akuwona umthandeni, kodwa umgube mase uyovela kumthandeni uthi sethi hey ngivele kwishow yalo mfana, yabona. So nalapha kwisikebhe, noma ngabe ngumuholi waso isikebhe noma ngumsunguli waso, kodwa ngithandile ukuthi ngithi isikebhe Mketule, ngivule isikebhe lapha forum. Isikebhe ke sodila nezinto nje ezilula, eyinzima kodwa ezilula esikebheni, ngoba ngiyazi mina sodila kanjani nazo. Isikebhe kufanele silwele amalungelo abaculi, ngoba siyiforum nje, silwele ama-right abaculi. Kunomculo osho ukuthi wasebenza waqashwa kuphi, akaze akhokhelwe imali yakhe nani nani. Uma sekusuka mina njengoba nje umshovu inkani kwaba nenkani ngindla ephi amamba sibesulwa amadevana, ngoba nje ngiyimi nje, yabo. Sengahamba lapha nethimba lami lesikebhe siyosiza umfana omncane noma ubaba omdala oxhashaziwe somewhere somehow, sigcine sisenzela ukuthi idingo zakhe zilunge. Uzobona lo muntu onodlala ngalowo muntu ukuthi hawu lo muntu khona inhlangano la sebenza khona, ngoba seyigcine nje silinyazwa, sinamakhotha angqoko nje ilento ukuthi asikho isikebhe, kanti abantu sebezokwazi kufanele bethembele esikebheni, yabona, bethembele esikebheni. Khona umuntu okoleta imali yakhe akayibuyisi, ngizobona isikebhe, kungenzeka esikebheni ngibe khona, ngenzeka ibe khona, ngiyifikele mathupha. Mangiyifikele mathupha ngoba nesandla esilula, mangiyifikele mathupha kuyashuba, yabo. Kodwa angizukuphuma njalo, ngizophuma ithimba lesikebhe and ngizowashuza amalungu esikebhe khona la kuMaskandi. Ngizothatha iy'nsizwa nje mhlawumbe zibe 5 ezingamalungu esikebhe, yabo. Futhi labantu engizobakhetha kwisikebhe ngizobabiza namanje, mhlawumbe roughly nje ngizobabiza bambalwa. Labantu engizobakhetha bebe yilunga amalungu esikebhe, nikulindele ukuthi bere ukuthi behonge kancane, yabo. Lo kuhonga kwabo, nayi le nkani engiyifunayo, nayi le nkani engiyifunayo, yabona, ngoba ninje ngizovele ngikhethe ithi hey yimi besiyeza abasimba leyo nto leyo, shuthi yabona, la kufuneka impisi zothi mangiyithinta bese lokho siyixoxa lento, siyixoxe izithambe, yabona, bese izithambe, yabo. Nje uma ngilanda umdlwane emaplazini, yabona, ithi mdlwane ngihambe shona nje oyihalelayo ngiyikhokhele, yabona, shona nje oyihalelayo ngilula into le, mdlwane, shona nje oyihalelayo ubona ukuthi awunakanga kahle, ziyabiza izinja zabo, yabona. Nevumi ama-negotiations, yabona, nakhona lapho ngoba ngimfaka lapha nje egay ukuthi kube khona i-role ayidlalayo nokuthi eyobusa lapha ngogoloko, yabona. Indlela yokuthi lesikebhe ngizomdinga umdlwane, ngizomlanda emplazini, bese ngithola uSigwebo, bese ngithola ubhuti Ali uMaskandi, yabona nje, umgube, uSigwebo, uDlubhek, Nsumba, ngiyabadinga kwisikebhe, ngiyabadinga iyona 3 enginesiqiniseko sokuthi kulento engiyicabangayo nento engiyihlelile ngesikebhe bazokhwalifaya, yabona. Kodwa nina njengomphakathi ungalindeli ukuthi njengoba u3 mhlawumbe uzogcina ngithola about 2, mhlawumbe ugcina futhi ngithola oyedwa, ngoba kufanele bazoba lukhuni, yabona. Ngale lesikhathi belikhuni befuse bebe hey uyadaka uyahlala, leyo nkani-ke engiyifunayo mina, ngoba yena umuntu ozokhwalifaya kule nto lena esiyenza la, uyabona. Kunomuntu ozovele ethi nje besenza kalula, yabona. So-ke labantu laba bazongena, uyabona, umgube bese kuba umdlwane, yabo, bese kuba uSigwebo, ngizobafaka bebe amalungu esikebhe. Ngivulile, ngizoniveza isitifiketi sakhona, ngizosiphosta nje mhlawumbe kusasa noma phambi kwakusasa, ngizonipostela isitifiketi esikhomba ukuthi isikebhe sikaMaskandi forum semthethweni. Umuntu oyibiza ngenkosi kaMaskandi, inkosi kaMaskandi phela iyodwa,
Inkosi yomaskandi umshove enkani kwabanenkani, yabona. Isikhova inkosi yomaskandi. Umuntu uyibiza inkosi yomaskandi. Semlanda isikebhe, simvuthu ziyithende, yabo. Game over, ngiyabona. Kuphele kanjalo yabo. Akuqini lokho. La bantu labo uthatha umuntu ehamba lapho amasi, usezobhimba la kumaskandi. Semthatha isikebhe, ulenge emoyeni. Glass band eblue ngemuva, yabona. Uyachaza yini ufuna okay, hey mina nje umzala wayethi umzala ngephimbe limnandi, yabona. Ja yeka lento. Boom, yabona. Simtethere one side. Kuphela silungise nje inkinga nyana yonke inkinga nje khona esikebheni silokhu simarinate. Simarinate. Yonke into le nalento lokuthiwa kunama group uthola kuthiwa kuna igroup ku Facebook. Uzothola kuna igroup nje ekhandiwe. Ithuka abaculi, yabona. Uthola ngilapha nje khona nje ethi engibiza ngawo amagama. Njengamanje ngizele nginezingane, ngizele ingane ehlakaniphile thina, yabona. Ngoba sile ingane ehlakaniphile ngoba sibuyele konina bazo siyoyiqinisekisa lento ukuthi ingane ehlakaniphe, yabona. Ingane iyangena lapha ku social network kuthiwa ubaba, yabona. Leyo nto leyo izophela lesi sikebhe lesi bazochama bewuphuze laba abadicela igama labaculi phansi nabathuka amaculi emapagini uyaposta naku DStv uzothola uqoqa amagwinya, yabona. Ihlanganaphi le nto leyo, yabona njengale ingane yakhe ithi ubaba nangu postile iyobuka ama comment isifica kunenja nje isutha amase, yabona. Isikebhe ke sisodila lezo nkinga lezo ukuze umaskandi wethu bemnandi, yabona. Yabona uyaposta into ibani usuzothi kuyo usuzothi yimi ngisho ngine right ukuthi ngisho lanto leyo kuyo, yabona. Uyithukela into ibani yenzeni, yabona. Xabene into ibani, yabona. Mayisiripothile into ibani kumele ngili-attende lelo daba ngoba angizange hlangothi. Masiripothile into ibani kumele ngili-attende lelo daba, yabona. Ngesikebhe, yabona. Ivikele into ibani, yabona. Ngoba into ibani ngifuna into ibani yona angifuni ngampela ngento ibani ngoba ngibuke into ubaba uMgube usekhulile and ekhulile ubaba usestyleni yebo yena kodwa ukhulile uzele naney'nsizwa nje ney'ngane ey'ntombi ey'ndala. So umuntu ofuna replace uMgube ngoba kuyafuneka ukuthi kube nomuntu omnandi endimeni, yabona. Lento le flavor le ukuthi kube nomuntu omnandi endimeni ingapheli. So ngoba ngigruma into ibani ngiyigruma, yabona. Ngoba ngigruma into ibani yabo, ngoba ngigruma into ibani ngiyakutshela ubuhleka nje, yabo. Imnandi, yabo. Imnandi manje ngoba ngigruma into ibani ngiyayigrumela wangiyazi ngoba noMgube wayigrunywe ngogcwenza noMgqumeni, yabona. So baningi ababehleka nje wangihleka nje, yabona. Ngiphula iy'nkuni, yabona. Ngiphula iy'nkuni ngiwasha ibhodwe, umshove washa ibhodwe ngiphula iy'nkuni bethi walizodla into embi kanje. Imnandi manje, yabona. Imnandi bonke bayifuna bonke into ibani bayifuna manje awari ithi khushu ithi khushu imnandi into ibani. Ngiphula iy'nkuni la umshove ewasha ibhodwe ewasha ibhodwe ngiphula iy'nkuni ngibasa umlilo yobheka wale wadla into embi kanje. Imnandi into ibani sebeyifuna bonke mayithi bana sebeyifuna bonke bayenjoy ubani oyikhandile ubani oyikhandile ngoba phela waze ngiyikhandile into ibani, yabona. Isimnandi kubo manje, yabona. Bethi unjani wenzani usayibulele hey abantu bathi ayihlinziwe